Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashone ujuqu abantu abahlanu kwisibhedle sengozi eyenzeke eKwaDukuza osukwini layizolo. Nginibingelele ngiphinde ngilamukele ezindabeni zeZwide Media. Igama lami nguSibonga Konke wakaNtwanda Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Basale beshaqekile abantu kushona ujuqu abantu abahlanu kwisibhedle sengozi eyenzeke eKwaDukuza KwaZulu Natal. Le ngozi edlule nemphefumulo emihlanu eyenzeke ku-R102 KwaDukuza KwaZulu Natal ishiye abantu abaningi bebambe ongezansi. Abantu abashonile kudingeke ukuthi bekhishwe ngezindlawu ezimontweni emva ngokungqubuzana kwenqwaba yemoto, badlula kanjalo emhlabeni. Imbangela yengozi namanje ibengakaziwa. Iphini likameya wakwaMaphumulo Phathabakhe Shezi uqinisekise lesigameko njengoba ephuthume khona endaweni yesigameko. Kusetshenziswe izindlawu ukutakula abantu ngendlela izimoto ebezifohloke ngakhona. Abantu abaningi basale beshaqekile ngendlela emangalisayo ngalesiphihli sengozi, kanti-ke namanje ayaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Abantu ezinkundleni zokuxhumana babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko. UMntu uthe utshwala nokungafuni ukuphumula mangabe sibuye ebumnandini kungaba yimphumela yalokhu, bese kufa nabantu abamsulwa. Ukhetha Bahle Mthetho uthe kodwa bakithi ngabafundi base ezivuthayo eMaputaland abanciphayo. Awu nkosi yami, wabe sefaka ama-emoji ahlekayo. Mbongeni Black Cobra Dube uthe abantu bathi utshwala, but mina ngisola ubuthongo. Uma ubheka isikhathi eyenzeke ngaso, kungenzeka omunye wo-driver uthe hlwathi imoto yase imphunyuka. Ubheka Indebele uthe ukhona yini udokotela ohlolile wathi utshwala? Ngiyathanda ukwehlulela abantu uma bevelelwa yingozi bephuma esontweni, kusuke kuwutshwala nalapho. Wabe sethi niyaphapha, kuyekeni lokho. Akhona Nkosi uthe awu, someone was drunk here. Unokwanda isigcino sikaMantulu uthe oh Nkosi, abaphumule ngokuthula abahlukene nemphefumulo yabo, abalulame kanye nemindeni yabo Nkosi yami, abashiwe izihlobo. Bafethu, maningi kakhulu amakhomenti, ngizofisa mina ukuzokuphawula kwakho ngalo lolu daba. Kanti-ke sithi dudu kwimindeni eshiwe izihlobo zayo kanye nabangani, sengathi imoya abadlulile ingalala ngokukhulu ukuthula.